uyabona ke akesibonga ke Tajobe akesibona manje shaya manje akesibona ayikona uyaligeja lapho sisho ngempela ukuthi ngibuya nje emsakazweni ke manje sengiphakathi lapho ngisho ngempela sethi 1 ke 40 esithathu sikabedemu awubathi kwaye enkanda ke lapha niyashisa yababi yavotha athi umlilo fire Argentina asethi no Pepe lithatha ke manje ilela bhola layithatha ibona ke manje bafana bahle kakhulu bayo ke lapha esithathu sikabedemu umemva kwalo ke lapha uLebo awustaf samasopa uzayibona ke phasa shawa uLebo awusuwa madoda uyena abalenza wasekhuluma ke naye lapha no Pepe awuthi ngikuchallenge nje lapha ukuthi baphela kanjani ngamehlo enqaba ukhona ke lapha Stelo ukhona Tumelo ukhona Kite ukhona James uJersey number 5 kwi Argentina ekhona ke futhi lapha Katlego ekhona director ukhona Cyril akasifana kodwa manje staf samasopa eshala phambili aka ho ayikona athi no Pepe libekwe phansi ke futhi le bhola asethi no Pepe libekwe phansi ke manje ethatha iyona ke lapha fire Argentina ayalithatha ke manje Majebose othi wazolithatha ke Mahutha uyena ke KJ Mashego ayishala phambili ke manje le bhola akawa lamshiya ke manje bhola lamthola ke manje aka athi no Pepe uqhubeke niphumela ngaphandle ke futhi bhola ezophonsa ke le bhola niphonsa ibona ke manje awujomo ayamthathela ke futhi bhola athi no Pepe bamdlale kabi ke lapha na Jomo asethi no Pepe bamdlale kabi lapha na Jomo lapha sisho ngempela sethi yona ke manje finale wani ke futhi esithathu sikabedemu aqanda ke lapha efire Argentina akesibone boy Beza anathi uBiza wethu wamnawe akesibone Jomo shaya iphase kakhulu wazothi ke manje akesibone yasondela manje uthini director lethola Jomo wethu njani wathi ke manje uyasondela Jomo wathi uzovula kanti uzovula bambeka phansi lapha namjomane athi no Pepe yabona ke ndoda alithatha ke la bhola lithatha ibona bafana bahle kakhulu bayo ke lapha fire Argentina awubathi yashisa yababi yavotha ayifire Argentina ngizakutshela ke lapha nomthando webhola ukuthi ukhona ke lapha fire Argentina Serele engeyena kodwa uRamaphosa aqoke lapha number 11 ekhona ke Mthamisto uJersey number 9 ukhona ke BP athi uBoy Beza awuBiza wethu owamnawe ake sibone uqoke lapha number 4 ukhona ke Sijomane Jomo uJersey number 10 ukhona ke futhi lapha uGoitimanga uJersey number 14 kanti ke lapha iSatholo number 1 ukhona ke lapha uJebjabo athi uJebjabo wena wabona iboxing number 1 akhona ke lapha uLebo arumalebesdo uyena ke Jersey number uyabona ngizobuya ngikutshele ke usakhona into asafuna ukuyilungisa ke lapha ayana ke lapha uPhathe uKarabo kana ke manje ibhola liphansi ke futhi ayana iselphesi iyayo ke lapha ayifire Argentina emva kwebhola ukhona uJomo ake sibone uzolithele lapha uJomo uzokutshela ke ukuthi ube nobani angamboni ke kahle lapha leyo mdlali kodwa ngisola ngathi uJames awuthi ngibone uCyril uyasuka ke manje ake sibone futhi manje uyadlala fire Argentina badlala ngomsebenzi kodwa akasuka umhlelo ekhaya ake sibone futhi uzolithele ke manje director wamadoda sengusiphethe akuthatha ke manje isona siphethe sikabedemu awuJomo ayishaya ke manje bafuna isicathulo sikabedemu unyela Jersey number 6 iyasondela ikwayo ashaya into kakhulu ayisa phambili ke manje ayikhona laginqika nje ibhola lize liyothola yena lapha noStelo uJersey number 1 azolithini ke manje uStelo ayishala phambili awuBoy Beza madoda aletha njani ke futhi ibhola lakhe Boy Beza uthi uzovala ngatozovula awunangisika bopha awuJomo aletha njani ke manje ibhola ke Jomo bayamvemba ke futhi liphumela ngaphandle ibhola bayamvemba ke futhi lapha uJomo liphumela ngaphandle lapha ibhola uyaliphosa ke futhi